Shaya baba usithole izandla haleluya uyibekile onendlebe uzwile mthathe lo Jesu isikhathi sisekhona ungabheki umngani ungabheki ukuthi ekhaya bayakhonza bakhonzela wena hayi indlela yomunye nomunye unendlela yakhe haleluya angeke ukuthi mina nomama uyangithandazela angeke ukuthi hayi mina ekhaya bayathanda cha inti kuwe haleluya ungasithathela uJesu isikhathi sisekhona bazalwane ku late asha amazulu athi ku late manje haleluya seku late kakhulu ku late thathana uJesu bazalwane emhlabeni sekumnyama haleluya ukukhanya nguJesu izinto ziningi ziyenzeka emhlabeni kepha mawunoJesu kuyahambeka haleluya ingakamosha isikhathi sobiza intokazi yethu ngelosela ekhaya inhloko yala ekhaya uma mfundisi wethu haleluya umguide wethu haleluya umzali wethu ngithi ngizozulililithu haleluya kepha ke manje sizokwamukela umama wethu eze ngaphambili sizokwazi ke ukuthi sichubeke neprogram yethu haleluya Siyambonga uNkulunkulu. Ngibeka ngifikelele emphakathi waseBarcelona